Sanibona, nginibingelele enhlane ezansi kwisifundazwe sisonke sikaMthaniya. Impunga yesintu le iyakhuleka. Namuhla ngizwa ukuthi ake ngikhulume okanye ngisike elijikayo ngomkhokha. Uyini umkhokha? Umkhokha-ke singawuchaza ngendlela eziningi kodwa siqonde entonye ukwenzeka kwesigameko siphindelela kungabe kuphakathi kwekhaya isigameko esingesihle siloke senzeka uthi uma usifuna ukwenzeka kaso ukuthi yini imbangela bese uthola ukuthi kukhona into ethile eyake yenzeka esiziphinda njengozwa nesintu sisho sithi upelepele omdala uyavuka ogqokweni. Umkhokha-ke singawuchaza ngendlela eziningi kona sibhekise nje into eyodwa ethi mayenzeka yenzeke kodwa ingabi yinhle phakathi kwekhaya, ngabe kuphakathi kwesizwe noma ngabe yikuphi nje. Kuke kwenzeke-ke kwesinye isikhathi uthola ukuthi kukhona umuntu phakathi kwekhaya owadlula, wathi uma edlula lo muntu uthola ukuthi mhlambe kwakukhona ukugula okuthile okwakumphethe. Omunye uthola ukuthi mhlambe wadlula ngesikhali, omunye mhlambe wadlula ngengozi ethile. Lowo muntu loyo athi uma esedlulile emhlabeni, abakubo bese bayamthatha ngemuva kokuba umzimba wakhe sebewususa kuleso sigameko, mhlambe sebeya kowufihla. Bathi uma befika phakathi kwekhaya bavele bamthathe nje bamngenise phakathi kwekhaya. Uma engena phakathi kwekhaya angene enamanxeba kanjalo, enaleso sifo kanjalo, bangamgezi ngesizathu sokuthi abanalo ulwazi lokuthi kufanele ukuthi agezwe. Uthi-ke lo muntu mase sefihliwe, efihlwa ngaphandle kokuthi agezwe ngemuva kokuba edlule ngesikhali, mhlambe ngabe ingozi noma ngabe yini. Uma esehamba esefika kwelamathongo, ukafike namanxeba, omunye mhlambe naleso sifo. Bese amathongo abe nothando lokuthi lo muntu lona sengathi angaphola lamanxeba kuyena. Bese bafise sengathi-ke manje na-ke lo muntu lona engathi angagezwa, athotshwe lawo manxeba aphinde avalwe lawo manxeba. Ngesizathu sokuthi-ke konke kwenzeka emhlabeni, yila-ke manje sizama khona ukuthi akhulume, esekhuluma ulimi manje esingeke thina sikwazi ukuthi silizwe. Ebona ukuthi mhlambe ngoba nako akanakiwe, kanti hayi ngoba nako akanakiwe, phela abantu bashodelwe ulwazi lokuthi kwakumele ukuthi bamgeze. Bese kuqale lapho-ke manje na-ke omunye nawo sehamba ngesikhali. Ila sekwakheka khona-ke manje umkhokha. Umkhokha yinto embi, imbangela yayo uthola ukuthi yenziwa isigameko esithile esake senzeka phakathi kwekhaya. Akubi yinto enhle kodwa kuba yinto embi esuke yenzeka phakathi kwekhaya. Ithi mayenzeka uthola ukuthi ukwenzeka kwayo akujabulisi umuntu kodwa kuba ukufa phakathi kwekhaya. Lowo muntu-ke ngemuva kokuba manje sebulala abanye, kuke kufanele ukuthi-ke manje na-ke uvalwe lowo mkhokha. Asingayi-ke ekuthenini umkhokha uvalwa kanjani. Asike siqale ngokuthi sihambe siye ekuthenini ukuze umkhokha ungabibikho phakathi kwekhaya. Uma kukhona umuntu mhlawumbe odlule ngesikhali, wadlula ngengozi, wadlula noma ngabe yini nje engafanele ukuthi adlule ngayo emhlabeni, yini ekumele yenziwe? Okusuke kufanele ukuthi ngenkathi umzimba wakho ususuka emakhazeni uphikelele ekhaya kolungiselela ukuthi kufihlwe, okusuke kufanele ukuthi kusuke kumele ukuthi nimhlangabeze ngembuzi ngaphandle kwesango. Imbuzi ezofika imgeze, leyo mbuzi leyo ikhuluma naye ngqo. Lowo muntu ozobe emgeza ukakhuluma ukuthi sibanibani, ngale mbuzi oyibonayo sizogeza wena njenganje washona ngengozi okanye wagwazwa okanye wadutshulwa. Ngale mbuzi-ke sabe sesikhipha umswane la ngaphakathi oyinsipho yokugeza wonke lawo manxeba, ungene ngaphakathi usuhlanzekile, usuhlambulukile. Bese kuthi lokho wadlula ngake emhlabeni kungaphinde kwenzeke phakathi kwekhaya. Nebala-ke leyo mbuzi yobe isibulawa, kukhishwa umswane nenyongo, bese kufakwa emanzini, bese lo mswane lona uyathathwa uhlikihlwa kona wonke amanxeba nawo. Kuyashiwo ukuthi sibanibani sesiyageza-ke manje. Siyacela futhi ukuthi njengawadlula ngengozi naphakathi kwekhaya kungabuye kuphinde kube khona umuntu oyophinda ahambe ngalento. Siyacela nasemathongweni onke alele phakathi kwalomuzi walekhaya ukuthi akwemukele wonke
ufike kuwona usuhlanzekile. Nebala-ke bobeke sebemgeza-ke lapho ngaphandle kwesango, bamgeze baqede. Ube namanxeba khona, kobe sekuthathwa lesikhumba sale mbuzi sisikwe kancane kuvalwe emanxebeni. Yingakho phela le mbuzi kubuye kuthiwe imbuzi yokuvala amanxeba. Sivalwe kushiwo ukuthi-ke namanxeba lawo nawo sesiyawavala. Sicela ukuthi ufike ngale kwelamathongo, ufike ungasenalutho. Bese kuba ima-ke ngena ngaphakathi kwekhaya. Ukhumbule ukuthi leyo mbuzi ayidliwa, iyagqitshwa ngaphandle komuzi. Ningayishisa niyigqibe, ayidliwa muntu. Okanye kube khona indlela nje enizoyimosha ngakho, kodwa kuba kuhle uma nizoyigqiba. Lapho-ke sisuke sivikela ukuthi phakathi kwekhaya kugcine kukhona umkhokha. Esingakusho nje ukuthi abantu uma kukhona umuntu odlule ngengozi, kubalulekile ukuthi phakathi kwekhaya uma engena niqale ngokumgeza kuqala ngaphambi kokuba nimfihle. Asikageqike amagula ngoba semuke. Engakululeka ngako nje ukuthi uzitholele ezinye zencwadi engizilobayo. Esihloko sithi sithini isintu namava ahlabahlosini. Lokho kokwenza ukuthi ube umuntu onolwazi entweni eziningi nje ezithinta isintu. Bengithi ake ngisike elijikayo ngomkhokha. Ngizophinde ngibuye-ke ngikunikeze omunye umfanekiso oqoshiwe la ngichaza khona ukuthi uma-ke manje usukhona umkhokha phakathi kwekhaya uvalwa kanjani.